Sabathi Costiga. Sabathi Costiga. Sabathi Costiga. Sabathi Costiga. Sabathi Costiga. Sabathi Costiga. Sabathi Samasiyeka. So babona. Hey, it's me Unana, aka Kostigazi. Gihamba no Kosti, the king of life. King of life. King of lies himself. Yes, samrani bafethu napa nine Kostigazi, king of lies. Bobabili they are joined together to show you the reaction of 2020. La asasiqala khona season 2 sesinibheka. Sesinazi kahle. Sesilanje because of yours. You make us now sizokhombisa reaction yethu uthi kokunjani. Sifuna uyibuza ukuthi sasinjani kahle kahle. Sifuna understand ukuthi acting yethu ya develop kanjani to stage by stage. Small okay, differences ibe kanjani. Bring it on. So, namhlanje sinilethela ubuso bethu sisaba ncane 2020. Now siku 2023. So thina sinibuyisela back to 2020. So sifuna ukubona ukuthi sasinjani ngo2020. So sizobona ke mase sengizongena khona ke ukuthi sinjani kithi. In 3, 2, 1 and Abafanatheboys. Machi down too. I'm not doing squats. Machi, I'm not saying. I look at Machi Mazi out too. I'm not saying. How come you tell Mazi to he just yeah. Yeah, hakuna mama too much. I'm sure it's going to imagine also about it. King of flies. Skeleton. Hola ma out. Hey, send ma out. King of beats. Got the bomb picture. Manje mina ngazi Hayi bafethu ubala lo. Yazi mina last time ngishaya Check. Awe marukigi. Exacto. Sabat dia. Lala Amantombazanethegirls. Kandala look opnai. Look also Smile. kalakatha. Bo. Kalakatha. Yeah, that's umkhaya. Kalakatha. Sebu. Ako siyamshayi. Hayi ntwana ngiyakwazi. Ngiyamazi noma wakho. Mama uhleze ekhala ngawe njalo. Ethi wena udikile ikhaya, uhambe uyohlala emgwaqeni. Makuthi kade kuthethisa. Mathi nawe kade wenze something wrong. I-wrong leyo nto leyo. Yabona ke thina. No shame. Abazali bethu bayasiphanisha. Kodwa siyaqhubeka ihlale bakithi. Awuthanda ukuba nomuzi wakho nemoto yakho nemali yakho one day. Funa ukushintsha indlela ophila ngayo. Ayikho right. First, sometimes siyayikhuluma izinto ezinesense. Skeleton. Ilapho nomhlaba. Wena kuphela ongayikhuluma izinto ezinesense. Hawu. Or 30 side chicks noma 30 girlfriends. Yini? But umshaye nje uyikhavile leyo nto ngokuthi Ayi. yabo ila khona baqala bakhumbana khona Abafanatheboys ezoqala kuzohlusha ngempela ke. Hayi. Sesohlupha ngempela sesiqala siqedeke manje. Ngeke. Angifiki. Uzogcina ubamba abantu inkunzi, ubheme iglue. Egcina uzophelela. Bakhalida mina bazama ukungcindezela
Awu ngiyabonga mshaya isinqo ngoba ungikhulumela nengane Hayi yami. ubala lolo ma-oledi. Hamba kuyodlala nabo. Uspiloni. Hayibo uspiloni. Uspiloni udlala nani? Cha but shoot phela into ayinganakekeli ukuthi abo shoot abantu babuye beshintsha yabo. Nangaqala nokubona ukuthi uSpiloni ayikhona la sasonke. Yeah. Bufuna ukuthini? Cha Phila impimpi. Boss dad ngishayisa ukudlala isifro. Uzokhuluma nangomkalathi. Unganyana. Yini ba ukalathi? Ukala athi ukuthi sesifane kenjani silwafane. Relax post it uta mengiyasotilanja. Bosare king. Ah! Ubiza amantombazane. Manje. Yabona mathitho la? Machit. So. Yes! Come on. So, sobola sikhumane. Wee! Jabuleke. Sesoqala siyogqilaza ke manje. Busca thola ifasi kwakho. Ifasi kwakho. Awu Kanjani mshasi? Hallelujah, same. Uphe. Ntando. Ese costela, costela. Something in super know that. Alamat. Yini alamat? Nango, gay. Nango. Nango. Azi ngiyacabanga ngelinye ilanga ngathi ngisehlabhini. azo. Ayilana khona aqala khona ukushama ngam from Abafanatheboys amanga ayighost axosha abantu. Bafethu. So, we are done with OP episode 1 season 2. So, angazi noma sesisongenani ku-episode 2 season 2. Ya sithi uyihlongoza kancane sibuke nakhona ngathi hayi ihamba kahle episode 1 wethu kwayinkinga too much. Saqala nge-energy eyipower mhlawumbe sibone ukuthi season 2 wethu uthi season 2 episode 2 usibeke kanjani usiphathe kanjani. Yabonga. Hi bafethu ke khona lokho besifuna ukutshengisa khona ukuthi ayi episode 1 season 2 wethu ayi shame ayi top notch to the next level. Ayi bafethu siyabonga ukuthi nisupporte. Thank you. Bye. Sizonibona ngezayo. Sasisithi qa episode 2. Saqhubeka nje ngawo nje sothi what. Sesifike kule level esifuna ukufika kuyona. But anqhubeni support. We are the Abafanatheboys versus Amantombazanethegirls. La benimaziyo to the smaller to the biggest. Ngiyangazi ke the one that likes to talk English. Bye. Sale kahle.